Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane kwelihle igama lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kuhleze kuyintokozo njalo ukuhlangana nani bazalwane, sibonana sizofunda izwi likaNkulunkulu, silihlaziya ndawonye. Siyambonga uNkulunkulu ngamathuba afana nalawo egameni likaJesu. uNkulunkulu osigcinile, sibonga umoya oyingcwele osambulela. Akusikhona ukuhlakanipha kwethu, liyalungiswa ibanga ngcweliswa, liyalungiswa lilungiselela ukubuya kweNkosi uJesu. Khulu kulabo abayinikeza ithuba abalalele bafunde bese bethatha iy'nqumo ezinhle ngokuphila kwabo. Inhloso kakhulu kukuba umuntu nomuntu ozwayo abese yalenza izwi lenkosi. Namhlanje-ke kule video ngifisa sikhulume ngaphansi kwesihloko esithi ngakube ngaphansi kwesihloko esithi, ngizosibheka manje bazalwane, ngakube uluqala kanjani uhambo lwakho neNkosi uJesu usudele konke. Mhlawumbe omunye ngaveza isihloko esithi okubalulekile kakhulu uma ngabe usuqala uhambo lokudela konke, okumele ukwenze, okuzokugcina kusukela ekuqaleni kuze kube sekupheleni, kuze kube sekugcineni, kuze kube isikhathi kufika ngaso iNkosi uJesu. Ube nesiqiniseko sokuthi ngeke uze uwe, ngeke uze uhlehle, ngeke uze uphele amandla. Yini le okumele ngiyenze? Yini le umzalwane okumele ayenze uma uqala nje uqala nje uhambo lokudela konke? Kumele wenzeni? Iziphi lezi zinto ey'lindele ukuthi uzenze ezizokugcina ukuze ufike ekhaya ezulwini? Sizovula izwi lenkosi. Number 1, kwabaseRoma chapter 1 verse 16 and 17 egameni likaJesu. Ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulona lo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGrikhi, ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo, kuvela ekukholweni kuyisa ekukholweni, njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Okay, sithola lana isenzo sokuqala esingenza ukuthi uma ngabe uqala uhambo lokudela konke, wena ube ngumuntu onqobayo ekuhambeni kwakho. Isinqumo osithathayo sokudela konke ube ngumuntu onqobayo, kungukuba uhambo lwakho uliqalise ngokukholwa. Yini ukukholwa? Ukukholwa ukuthatha isinqumo sokuthi ukholwe, ube nesiqiniseko sokuthi into unayo kodwa ibingekho, ubungakayiboni. Kuthemba into ongayiboni, uba nesiqiniseko sokuthi nginayo. Ngisho ukhuluma awukhathazeki. Uma ngathiwa akuze abantu ngapha abangenakho ukuthi wena ngeke uye lapho, yethi bayakubona abantu awunakho lokho, kodwa bayakubona wena uyilapho bebizelwa khona abanye. Babekubuza ukuthi indaba na ungayi, uthi hayi nginakho lokho mina. Hawu, pho kuphi ngoba sikuboni? Nginakho. Uba nesiqiniseko sokuthi into unayo kodwa ungakayiboni. Ngokwethemba nje ube nesiqiniseko ukuthi into unayo. Awuhambi ngezinto ey'bonwayo, uhamba ngokuthi into ikhona noma unayo into noma ungakayiboni noma ungakayiphathi ngesandla. Ukukholwa lokho.
Ikhona ke lokho kuthokozisa uNkulunkulu bazalwane. Sengenzela mhlambe ke naba ngalijwayele leli vesi, kodwa ke ivesi ke elijwayelekile kakhulu, kodwa uma kukhona ongalazi mhlambe naye salesi simfundele egameni kaJesu. AmaHebheru chapter 11 verse 1. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Uba nesiqinisekiso sokuthi unayo into ngokuthi nje uyathemba. Alright, kuyiqiniso ukukholwa ngezinto ezingabonwayo. Awukholwa ma into usuyibona. Awuthembi into uma usuyibona. So uma ukhuluma ngokukholwa kufanele ungayiboni into. Kufanele wethembe ukuthi ikhona. Ngiyathemba ukuthi ikhona na kanjani. Ungayiboni. So ke uma ngabe uqala uhambo lokudela konke, uqala ngani? Ngokukholwa. Ukukholwa yikho futhi esilungisiswa ngakho, yikho futhi okuthokozisa uNkulunkulu. Uphunyukile-ke ogibeni bikaSathane, ngoba uSathane abantu babamba ngezinto eziphathekayo. uSathane abantu babamba ngezinto ezibonwayo. uSathane babamba izinto ezibambekayo. Abanunisele ngazo, bayakhanukela abantu bazithande, bese bezifuna, bese bexabana noNkulunkulu ukuthi mhlawumbe agcina sebefuna izinto ezironke. Indlela ophunyuka ngayo leyo, ngoba ayikho into ekhona emhlabeni, ngoba emhlabeni konke kuyabonwa. Ayikho into ekhona emhlabeni ezokubamba noma ezokuphazamisa ebonwayo, ngoba wena ususile amehlo akho ezintweni ezibonwayo. Uhamba ngalezi zinto ezingabonwayo. Iziphi izinto ezingabonwayo? La siyakhona ekhaya ezulwini awukaboni, kodwa uyethemba, unesiqiniseko. Sinesiqiniseko bazalwane ukuthi izulu likhona. Sinesiqiniseko. Asingabazi lokho, kodwa sikaliboni. Siyakholwa. Sasingekho uJesu esifele esiphambanweni, sinesiqiniseko ukuthi wasifela. Futhi sinesiqiniseko ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Kunjengoba kunjalo nje, kunjalo nje. Akuyona into wazi uyingabazi, uyikhweshini injalo ikhona yenzeka. uJesu wavusa kwabafileyo. Sinesiqiniseko ngalokho. Right. Uma ngabe uqala uJesu uthe sithabatha isiphambano sethu imihla ngemihla simlandela. Okusho ukuthi ayisekho into ekhona la emhlabeni ebonwayo engiyinakayo, engibambezela ngayo, kodwa ngihamba ngokukholwa. Into engiyidingayo empilweni yami, ekuphileni kwami, nginesiqiniseko sokuthi ikhona. uBaba ikhona kuye. Uma ngiyidinga uzokunikeza ngesikhathi esifanele. Ngakho-ke ngiyarelaxa. Ukukholwa lokho egameni kaJesu. Uma ngabe uhamba ngokukholwa, awuthuswa noma yini. Awusabi lutho, awuthuswa yilutho. Awuthuswa ukuthi izinto ziyabiza ezitolo. Awuthuswa ukuthi kuthiwa amandla erandi ehlile, akhuphukile, angazi akhushulwa yini, ehliswa yini, ubugebengu babantu, ubuqili kaSathane amanga abantu. Awuthuswa yilokho. Awuthuswa ukuthi ukudla kuyanyuka ezitolo. Awukhathazeki wena. Awukhathazwa i-fluctuation ye-economy ngakube eSouth Africa noma emhlabeni wonke. Awukhathazwa yilonto. Why? Because okwakho ukuphila kuncikile kutheni ubonani, kwenzakalani emhlabeni. Okwakho ukuphila kuncike kutheni yonke into oyidingayo ikhona kuNkulunkulu. Mase uyidinga ngesikhathi oyidinga ngaso uzoyithola. Ukuhamba ngokukholwa lokho. And usizo lwakho luvela kuJehova uNkulunkulu ophilayo. Whatever uyidingayo ubheka uNkulunkulu, uyithola kuNkulunkulu. Awuthuswa-ke inkulumo ezikhulunywa ngabantu emhlabeni. Awuthuswa ukuthi imali ayikho esandleni. Awuthuswa ukuthi umnotho umi kanjani. Unesiqiniseko sokuthi okudingayo kukhona.
ubaba osezulwini idingo zami zokuphila zonke sikhona kuye. Ngesikhathi kuvela isidingo nje ubaba uyarelease usizo. Lokho engidinga uNkulunkulu uyarelease kuze kimi. So ngihamba ngirelaxile ke mina ngoba ukuphila kwami akuphethwe ngabantu. Ukuphila kwami spiritual, ukuphila kwami physically, ukuphila kwami mentally, emotionally akuphethwe abantu. Okay, iphuzu lokuqala lelo lokukholwa. Iphuzu lesibili elingenza ukuthi umuntu ahambe kahle mayeqala uhambo lokukholwa. Ukuqala nje uhambo lwakho lokuthi udela konke emhlabeni, udela konke okwezwe. Sizofunda ke la ngokukaLuka chapter 14. ngokukaLuka chapter 14 siqala ukufunda verse 25. Okay, kwakuhamba naye izixuku eziningi. Waphenduka wathi kuzo, uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo yebo nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Nalowo ongathwali isiphambano sakhe angilandele, angebe ngumfundi wami. Ngokuba ngumuphi kini othi efuna ukwakha umbhoshongo angaqali ahlale phansi abale izindleko ukuthi unakho okokuqeda na? Funa ukuthi esebeke isisekelo engenamandla ukuqeda, bonke abakubonayo baqale ukumhleka. Right? Bonke baqale ukumhleka. Okay, verse 30. Bathi lo muntu waqala ukwakha kabanga namandla okuqeda. Noma yiphi inkosi eya kwenye inkosi ukuhlaselana nayo engaqali ihlale phansi ihlole ukuthi ukuba inamandla yini ukuhlangabezana ngezinkulungwane eziyishumi naleyo eza kuyo inezinkulungwane ezingama20 na? Kepha uma kungenzeke ingathi sekude leyo ithuma amanxusa icela okokuthula. Kunjalo-ke yilo nalowo kini ongavalelisi nakho konke anakho, angebe ngumfundi wami. Usawoti uyinto enhle, kepha uma usawoti edumele uyakuhlaziwa ngani na? Akasafanele namhlabathi namquba, uyalahlwa nje ngaphandle, onezindlebe zokuzwa makezwe. Lana sithola elinye ithuluzi elingaba usizo kakhulu uma ngabe ulubambe kahle, isikhali esingakusiza uma uhambo lokudela konke uluqale kahle. Ithi inkosi uJesu, uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo, yebo nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Uma ngabe uzodela konke lokhu, udela abantu ababalulekile empilweni yakho, uyihlukanisa impela nezinto zonke uNkulunkulu ezingamthokozisi abasazenza, ngiyaqinisekisa uliqala kahle uhambo lwakho. Labazalwane, inkosi uJesu ibala izinto ezibalulekile empilweni yethu, noma ibala abantu ababalulekile empilweni yethu. Uma ngabe sidela bona, sibeka uJesu phambili, inkosi uJesu iyasiqinisekisa ukuthi akukho okuyosibamba kusibuyisele emuva. Ngamanye amazwi, laba bantu ababhalelana
bayingozi kakhulu uma uthatha uhambo lokudela konke. Uma kufanele ukuthi ufunde kuJesu so that uma usufundile ukwazi ukuthi wenze umsebenzi kaNkulunkulu, laba bantu bengayiphazamisa impilo yakho kakhulu, ngoba abantu abasenhlizweni yomuntu nomuntu, abantu abaseduzane. Just imagine kufuneke ubeke uJesu phambili phezu kwabantwana bakho, kufuneke kube uJesu phambili phezu komyeni wakho uma umuntu wesifazane, phezu kwankosikazi wakho uma uyindoda, uma ngabe umzali phezu komndeni wakho, ubeke uJesu beze ngemuva bona. Uyamajina abantu mabe abantwana umndeni usukukhalela kodwa wena unaka izinto zikaNkulunkulu, sebekurephothela ukuthi kunesimo esikanjena esidinga uku-attendwa, wena unaka izinto zikaNkulunkulu. Ngoba isikhathi esiningi abantu mabengakholwa ziningi izinto ababhekana nazo ukuthi uma ngabe sebesenkingeni bese bezorephothela wena. Uthotho lokho ukhulume ngoJesu nje kuze bengazathi awunendaba nabo, abathande, kanti cha, ingoba ithemba lakho libeke eNkulunkulu ophilayo. Unesiqiniseko sokuthi usizo lwabo linguJesu Kristu. Ufisa ukuthi mangase bembulela uJesu Kristu, iy'nkinga abanazo zingaphela. Kufanele uyimele le ndaba yakho, bekudonsa ngapha nangapha uyimele indaba yakho. Ithi inkosi uJesu-ke ma ungavalelisi kukho konke lokhu, uvalelise ngisho nakokwakho ukuphila, uluze i-dignity, uluze ukuhlonishwa, ube ne-bad reputation, ube negama elibi, ubizwe ngawo wonke amagama amabi abuhlungu abantu abathanda ukubiza ngawo, ngendlela abacabanga ngayo bona, ngendlela futhi abathanda ngayo ukubiza ngayo, ukuzanelisa ukuthi impela bayakuzwisa ubuhlungu. Basho konke nje abakuthandayo, kodwa uyazidela, ukhohlwa wena. Ayikho into esibalulekile ngawe, ayikho into especial ngawe, ayikho into ongathi uyayikhalela ngawe ngoba uzidelile. Ma usathane ethi ufuna ukuzokubamba ngepride, ayikho into ozophakama ngayo. Ma uthi usathane ufuna ukubamba ukuthi ubalulekile kangakanani, ayikho into obaluleke ngayo wena. Ithi-ke inkosi uJesu-ke uma ngabe umuntu efika kulelo zinga, kuleso sigaba sokuthi azidele, uzikhohlwe, ungaba-ke umfundi wakhe, uyakwazi ukufokhasa ubheke kuJesu. Ngoba uma uqala lolu hambo kufuneka konke impilo yakho, uma sithi uhamba ngokukholwa okokuqala, okwesibili uhamba ngokuyidela, impilo yakho yonke ibheke uJesu Kristu, not umuntu. Akekho nomuntu omcabangayo ukuthi angakusiza uma usuxakekile. Awubi namuntu engqondweni ukuthi ubani ngizokhala kuye, ngizocela kuye, cha. Ukuthemba kwakho konke ukubeke kuJesu, ukuthi ngisho kuthiwa kuvela siphi isimo, uNkulunkulu uyasazi ubaba osezulwini. Ngikhuleka kuJesu, ngithandaza kuJesu, ngicela kuJesu, ngibika kuJesu. Asibheki abantu bazalwane masihamba lolu hambo, noma ngayiphi indlela, noma kusiphi isimo. Ngoba uma uzobheka kubantu, abantu bazokukhumbuza ukuthi wena ngani wena wayeka umsebenzi. Wawuthemba ukuthi uzokondliwa yithina, wawuthemba ukuthi uzosizwa yithina. Bayakuncikisela abantu. Abaye bacathi uma kuvela isimo ubabhekile ukuthi bakusize, kanti cha. Bathinte uNkulunkulu uma kufanele bakusize, kodwa bacomplaine kuwe, kanti uNkulunkulu obacindezelayo, uNkulunkulu obahluphayo, futhi bazi kahle uma bengakwenzi okufanele bakwenze, ukuthula kuyasuka kubo, ngeke bemnandi kubo, kodwa bakwenze becomplaina, bekhuluma. Kubalulekile ukuthi uhambe ngokukholwa,
awuhambi ngezinto ezibonwayo, awuhambi ukuthi wazibani, yiphi i-connection okade unayo, ubani omethembile, ubani omaziyo ukuthi unenhliziyo enhle. Makuthiwa uxakekile ngakusiza, uyakhohlwa, uyaphuma kukhonke lokho, ubeka ithemba lakho lonke kuJesu Kristu waseNazaretha. Ubheke yena, ukholwe nguye, uthi noma uthola ucabanga ukuthi Jesu ngikwethembile. Awubheki umuntu noyedwa, awubheki ngisho umfundisi wakho, awubheki ngisho umuntu okushumayezile, ubheka nje kuJesu. Uma usuqala uhambo lokukholwa, uJesu siyamkholwa, ukhona, siyamkholwa, asimboni njengamanje, siyamkholwa, siyamethemba, wazi konke, uqonda konke, siphethwe nguye, siphiliswa nguye wonke ama-aspect okuphila. Number 2, bese-ke uyazidela, uzidele ufane nomuntu ofile. Ingabe bikho ingxenye ebalulekile kuwe, ingabikho ingxenye especial kuwe, ingabikho into especial ngawe. Uzikhohlwe, kuphele konke ngawe. Ngisho ungashawa ingane encane nathini ezishaye ngempama, ngisho ungaqhamuka uhlanya umuntu ogula, o-mentally disturbed, akuthuke ngenhlamba, akuyehle ngaphezulu, uyayithulela. Kadeli konke wawusazi istandard sempilo, standard uchwense ngisho nawo umuntu ongakaze achieve lutho empilweni, akudelele, kuyaphela konke kwakho. Imvubu esidunjini, umuntu ofile oyisidumbu, umsabise, ukhuluma amazwi, umsabise, asinyakaze isidumbu ngoba ufile. Ngisho wenza namazabili awuthi uzokuthela ngibhunyela amanzi, ngibhunyela amafutha, angeke uze lutho, ungasibhunyela isidumbu ungenzeki lutho ngoba ufile lo muntu lowo. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi iNkosi isambulele le mfihlakalo, ukuthi zimbili izinto ezingenza ukuthi uhambe kahle uma uqala uhambo lwakho lokudela konke. Ukuhamba ngokukholwa okuthokozisa uNkulunkulu, esilungisiswa ngakho, uthemba izinto uhamba ngezinto ezethenjwayo ongaziboni, engaphatheki. Unesiqiniseko ngokuthi yonke into oyidingayo ekuphileni kwakho, spiritually, mentally, emotionally, physically, materially, ikhona, ikuNkulunkulu. Awuyiboni kodwa unesiqiniseko ukuthi ikhona. Ikhona, uNkulunkulu ubhekile, uyazi ngesikhathi sokuthi uzobudinga ukuthi, isikhathi sokuthi uzobudinga ukuthi, bese ededela uNkulunkulu. Uyibhenki yakho uNkulunkulu lapho ekugcinele khona izinto zakho, adedele uNkulunkulu, arelease, athumele kuwe lokho usukudinga ngaleso sikhathi. Unesiqiniseko salokho, so-ke uhamba ukhululekile, uhamba urelaxile. Bese udele bonke abantu okuthiwa babalulekile empilweni yakho, bese uzidela wena uqobo. Then-ke uzoba umfundi kaJesu-ke lapho.